Kwakhethe omthandayo. Ayikafiki. Ayikafiki. Intombi emthandayo. Kwakhethe omthandayo. Ayikafiki. Eh hayi uyena Thuphanisi lo. Ungubo zamashayina zawasha zasale emanzini. Sazelo sidla umnikazi. Inhliziyo enecala soze yakuthola ukuphumula. Eh ngihamba nebutho leli lakithi eMkhomazi, wona uMkhomazi lo ogcwala ngomoya. Eh kunensizwa ke ehlanganisiwe zamakhosi amahlanu. Khona inkosi, khona insizwa zenkosi yakaBhidla la. Khona insizwa zenkosi yamaQadi. Kube khona insizwa zenkosi yakaMemela. Kube khona insizwa zenkosi yakaZashuke. Kube khona insizwa zenkosi yabaThembu. Mina-ke ngidabuka ensizweni zenkosi yamaQadi. Ngithi cha, ubumbano lwamabutho aseMkhomazi noma ikuphi lihamba lifike, noma inini futhi uma ulimemezile lihamba lifike. Ngiyafisa ukuthi wonke amabutho angakasondeli masesondele emabuthweni, kukhona ukuphila, kukhona ubumnandi. Ngibonge. Sike sabona uvuka nentombi laphana. Ngosichazela ngayo. Cha, inkosazana leya angiyazi, iyona ntombi ebengiyifisa ukuthi emagcekeni akithi ngelinye ilanga ngivimbe ngayo. Futhi ke nayo ngiyazimisela ukuthi njengoba sengiyikhombe entombini eziningi sazoya kuyona ngoshiya umkhonzo, ngiyicela ukuthi ekhaya eMantungweni bayashoda, asiphelele. Izobe yokuqala futhi izoba uNdlunkulu namabutho azongifakazela ukuthi ngiyikhombe esihlangene. Kunjani? Ngiyaphila. Ngwakhumalo sibongo. Ngasithole. Majobe kukuphi ekhaya? Segwazela.